Angibingelele igama nguKhathide Ngwangobe uTshatha. Ngibingelela nje sisemanzini ngoba sishiwe insizwa ebikade iuza kwethu sikade sisebenza nayo la ekhaya cishe igcine kulonyaka wemali wedlule. Unjiji umfoka amagwaza. Ubebhlungu kakhulu ukushaqisile ukuzwa indaba zokuthi akasekho emhlabeni. Bengakaze ngizwe ke ukuthi mhlambe ubambekile. Ngoba umuntu ebengajwayele ukukhuluma naye isikhathi esiningi kodwa bese sixoxa nje okungatheni encingweni ngoba bese usikhashana ngicindile ukumbona. Kube buhlungu kakhulu bakithi. Unjiji ufike la ekhaya wafika la kwa sales. Cishe wayesebenza lapha kwa sales ngaqala nje ngomjwayele efika nje. Kodwa esekwa sales engakabi ingxenye yoKhozi FM njengoba igcine seyivoice yesiteshi ogcina ese technical producer esephinde futhi esakaza. So why nokuza nje lama isoke record amanye ama advertise oke wenza. So ngamazi ngalezo sikhathi engimncoma futhi ukuthi indoda uyazi ukuthi uyakwazi ukuthi uwenze kamnandi ama voice over akho amnandi ngendlela eyisimanga. Ngimkhuthaza nje ngithi mina awuyibhekisise lento yenzayo i right kakhulu namahloni ke esafika umfoka amagwaza. Kodwa la ngisebenze kahle khona naye ngqo uhlelo lolodwa bekucishe kube iminyaka emithathu 2019 2020 2021 senza uhlelo iVuka Africa Breakfast Show. Ngaleso sikhathi sasibiza ngesidlo sasesini sinenoNgcebo Mackenzie sisemoyeni kuyena wayedidiyela uhlelo kwezobuchwepheshe lapha ya uAyanda Milanzi content producer. So sasebenza kahle kakhulu noMandla Mfoka Magwaza kuyinsizwa yayokhuthalela umsebenzi wayo futhi kuyinsizwa ewuthandayo umsebenzi wayo ngendlela eyisimangaliso. Ubethanda ukuhleka unjinji nanokuthi njalo mangabenza ama promo ohlelo bengimfica ethe yenze behleka ngoba kusuke kukhona ama moment noma ikhathi lapho khona bekadelele khona ishow ehleka athathe lezo ngxenyeke akhandeke ipromo yosuku esuke ke ipromoter ke ishow ukuthi mhlambe yini bekade yenzeka ukuze phela umlalela khuthaze ukuthi nakusasa phinda lalela. So sasebenza kamnandi ngendlela eyisimangaliso kuningi lapha esagcina khona sinaye ngawo umsebenzi sibonisana siqondisana njalo ngoba phela unjinji sisebuthoni linye naye ngokweminyaka nakuba mina bengithe kuba mdadlana kuyena cishe ngeminyaka emibili kodwa nje sibutho linye sinaye. So bekuningi besixoxa njengeinsizwa ezingontanga naye uMandla Mfoka Magwaza sasebenza kahle kakhulu sinaye leya minyaka emithathu sibambe uhlelo lwasekuseni sinoNgcebo Mackenzie. Kusishaqisile kakhulu bakithi ukwedlula kwakhe emhlabeni engingafisa ukuthi ngikusho einganeni zakhe uMandla Mfoka Magwaza ukuthi zazi bezalwa insizwa aziqhubeke nje ziqhenye ngegama likababa wazo ulisebenzele washiya lilihle washiya ke ingcaba kuzo ke manje ukuthi nazo zikhule zibe ngabantu kusasa zikhule zisho ukuthi siyafisa ukuthi igama likababa ngelinye ilanga liphile kuzo izingane zakhe. Ngakho ke ngithi nje ke izingane zami duduzekani niqine ubaba uselele kodwa ubaba ubenithanda ngiyakwazi lokho. Qhubekani ke nani nikhule nifunde nihloniphe nibe ngabantu kusasa. Nkosikazi wakhe uMandla Mfoka Magwaza ngithi siswami uqine nje idolo kubazali sithi bakithi bazali nje lokho kunehlele ngenganini ukubuhlungu ngendlela emangalisayo nakubona ababalali bomsakazo uKhozi FM abekade bemkhonzile unjinji njoba bebemswa noma engasekho emsakazweni kodwa ubehlala ezwakala ngama advert nangama promo amanye abesuke ewenza. Sithi njengenza kwethu dudu niqine nakoza kwethu bonke sicela nje ukuthi niqine idolo akwehli olungehlanga. Ngiyabonga.